Yes bafethu, yes ekuseni. Nezulu lilihle kwabalimayo. Mina yami insimi lapha enzansi ngendlela eyiyona. Ngizoke ngitshengise izinto ezivunwa khona. Izinto ezivunwa khona bafethu. Njengoba imvula injena nje umhlabathi umnandi. Ngingakwenza ikutshale. Masibingelelaneni. Sijabuleni ukuthi silalile siyavuka. Yabo. Sicele enkosini ukuthi siphe amandla. Konke okuhle kwenzeke kuthina. Abavukayo bavuke. Abangakwazi ukuvuka bazame kuba kuvukeke. Yabo. Mina ngiyayithanda ke iweather manje ngoba yabona nomzimba wami uyarelaxa kahle. Abantu bahlezi bekhala bethe hey maliguqubele imithungo ibhlungu inamathambo kanjani. Hey mina nginayo yonke leyo nto. Ila ngisharp khona ke njoba kunjini. Njoba ngingaphandle nje ikhahlela kwangubo ngilahle lapha. Yabo. Ila ngizizwa khona ngimnandi nje. Yabo. Kusho ukuthi ke nendawo yami bafethu i-rehab yami. I-rehab yami yavuza. Yavuza i-rehab yami. Kodwa ngizozama. Ngiyibo ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ngiyibo ukuthi ngihlanganisa kanjani i-rehab yami. Yabo. Kona bangisiza bafowethu uma behlele emini. Ngoba ngishiswa ilanga bangathi ilanga ngizwani nalo yabo. So into abayenzayo bathi okungcono asakheni lo mpheme lo. Yabo ngathatha itende lami elidala. Laselinalo selifile bangihlanganisa sahlanganisa ngakwazi ukuthi ngisho emini mangihlalele ngedwa. Noma iweather manje iguqubele. Ngikwazi ukuthi ngibe khona la. Yabo manje sengikwazi ukuthi ngishaye from 6:30 kuze kube lesi sikhathi angazi manje isikhathi mhlawumbe yako 7:30. Yabo ngila eminyango nali nezulu seliyabuya anti iqale nade lingekho. Yabo. So nami ukuyiforsa nokuyiphusha nawo omunye umuntu usangakwenza lokho. Yabo ukuze nomzimba wakho ube flex. Ukuthi uyi-quadriplegia into ehlezi kuthiwa ema uyi-quadriplegia ulimele serious. Mina ngikuthathe lokho ngakuguqula ngakwenza ukuthi angina quadriplegia lana mina. Yabo. Angina quadriplegia lana ezothatha impilo yami i-control iyenza umathanda wayo. Nami ngizoyenza kumathanda wami ke nami. Nami ngizoyenza umathanda wami. Kuthiwa uye emvuleni, awuye eminyango kuyabanda, mina ngithi ngizoya. Yabo into engishayayo nje ngikhipha ufucking ilanga. Hayi ngiyalivuma ke ilanga, hayi ngiyalivuma. Kodwa nje ukubanda imvula hayi ngancamela imvula ngihlale kuyona lapha inginethe ngibe manzi yabo. Anginankinga ke lapha. Kodwa ilanga hayi lengikhipha ushit mfana. Ama-aircon ngiwafuna la engakhona. Yabona nje na uNkulunkulu mayengibusise kahle lo muzi lo waphela. First thing ama-aircon. Khona ngizokwazi ukuthi nendawo yami bengifuna kube ibe i-office. If nje kube ne-aircon. Yabo. Ngoba la eminyango ngiyazi makubusika angina stress ebusika. Uma ngagqoka nginenkinga ke ekhanda, ngakhava ikhanda amakhaza ngiwazwela kakhulu ekhanda. Ngani umuntu ngoba nakumthungo wami la emqaleni nokulimala kule yabo amathamba awu3 la emqaleni akumina wasekho. Kwakhishwa la kuma hip kwapheshwa ukuze ngikwazi ke nginama screws anganoma u8 noma u16. Yabo ama screws ukuthi abambe lamathambo ababe wakhipha la kuma hip. La kuma hip bone la wala. So akhishwa kapheshwa. So mina ngiyalwa
njengoba kade ngixoxa kule enye ivideo mayelana nekhampani yami, njengoba ngishawa i-CSD ngale ndlela engikhipha uFakhini. Yabo, mawuthi uyafonela nalaphana awubatholi manje thina sisebenzisa ama-cellphone. Yabo, ringile ucingo. Yabo, kuthothi ujike futhi ungasizakali. Kuyaliwa bafethu, ayikho into othi wena yonke into uzoyithola nje kamnandi, i-tray. Yabo, and le mpilo ye-wheelchair angifiseli muntu, ayikho lula, iyabiza, ithi biza, iya-challengeana, ifuna uyinakekele, ifuna uyenze i-gym, uyathanda awuthandi ngoba iyona into ezokwenza ukuthi ube flex. Majina makuthiwa angizange ngiforce ngenkani ukuthi i-gym ayibe segazini, ngabe ngiyikabishi nje, ngabe ngiyikabishi. Uma ngabe ukuthi ulele ngoba nakho mfethu uthi angazi kuyabanda, uyikabishi futhi nalo ikabishi li-right uba liyasisiza, ngazi ngathi wini. Yabo, ngiyawazwela ama-quadriplegia, kakhulukazi ama-complete, but ama-incomplete ngoba nami ngiyi-incomplete, hhayi angikuzweli. Ma uyi-incomplete ukwazi ukuthi njengami ukwazi ukuthi hhayi ngeke vuka nawe uyithathe. If ngakwazi ukuvuka ngiyithathe nawe vuka uyithathe. Ungabi nankinga nje eningi. Abaningi-ke sesikhulume-ke emafonini, bangifonele bengibuza, bafundise ngibatshele ezinye izinto, bakwenze bajabule, nami ngijabule ukuthi hawu khona esengimfundisile wakwenza ukwenza into. Khona omunye ngimfundisayo nje ukuthi manje asifundeni ukuguqa, asifundeni ukuyigeza ngendishi, asifundeni ukwenza ama-push up nani, ibalance yokuhlala uyiyeke le yasemnyango, siyeza kuyona. Yabo, ngiyakujabulela lokho uthi khona omunye ubona mangimile la athi what a stupid thing, umile. Kodwa if ungase ube kule situation, ngiyakethi mangiqhamuka kuwena ngifica uyikabishi elibekiwe nje embedeni, ngikubuze ukuthi wawuthini, ngoba akulula nami angazi uNkulunkulu wangenza amandla ukuthi ngoba ngeke ngiyibuza ukuthi why, ngendlela engangilwa ngayo, ngilwela ngayo impilo yami ukuthi ibe successful. Ngithe sengithi impilo yami siyaphumelela, ngabulawa izandla neinyawo, ngabuyiselwa ka-0, ngibe ngilwe kangaka. Abangaziyo bayangazi, engakhula nabo. Yabo, ngabuyiselwa ka-0, kodwa namhlanje enginakho, yabo, kwamina kuyangithusa. Angifiseli muntu i-wheelchair, ayilula. Worst thing ngoba i-quadriplegia, ungakwazi ukuyiphusha. Abanye abakwazi ukuyidlela, ngafunde ukuyidlela, funde ukuyigeza. Kuningi engiyifundisile nomndeni wami nomncane engintshengise wona. Omunye noma ngangantshengisa yena ngenxa yesimo sakhe. Yabo, but kodwa bafethu, sibonke uNkulunkulu namandla senzile ukuthi sibe kule nkani umuntu anayo, engifisele ukuthi nomunye umuntu abe nenkani naye. Ngoba ukuhlala kwi-wheelchair akulula, ubukwa njengento engazi uthini, ubukwa mfethu njengento angazi. Yabo, wesike usafisa ukuba nomuntu wesifazane ozomthanda. Abantu besifazane banye bakubuka engathi angazi babukani. Yabo, banye bakhuluma kabi, basho lawa magama, izinto ezingekho. Kodwa mawuzolalela uthi vuka uyithathe, ujime, umzimba wakho ubuyise, umzimba uyakhohlwa, wena ubuyise-ke wena, ngoba usukhohliwe umzimba.
ubuyise wena amamaseli wabuyise watshela buyani bafethu. Yabo, khulume nomzimba wakho uncede. Uma bengakwenza mina ngihlulwa yini. Yabo, ayilula impilo ye-wheelchair, iyabiza impilo ye-wheelchair. Ngidinga icushion manje. Icushion engidingayo u15,000. Engithema ngithole less than lalokho. Ngathi mhlawumbe izoba ngcono u3000. Kufanele ngithole yona. Uzothatha ku3000 uhlele ekhaya. Yabo? Ngobani? Isponge sibe sibe inkinga. Special mina njengoba ngiyi-quadriplegic. Noma ngayenza into engenzayo. Kodwa fanele ngibuye ngiyibhekelele kwesinye isikhathi. Yabo. So bafethu asijabuleni kuthi silalile savuka. Abangavukanga nabaseyinhlungwini abasanda kulimala bafethu iyenzeka lento siyaphila. Nawe mawuzongilalela usangaphila kufane nathi. Ya kuyenzeka bafethu. uNkulunkulu usuye etshengisa elinye iside lempilo. Lokuthi umuntu uyayithola i-second chance empilweni. Wena uzokwenzani ke mawunezwe i-second chance? Uzothi hey sengilimele nginakekeleni. Ngokwakho ke lokho thina sathi ngoba sesinje salo ngoba sasivese silo kwasekuqaleni. Ingakho ngeke ngiyibuza ukuthi why mina? Yini engayenza kuba? Ubani umuntu engamenzayo kabi ukuthi angibeka kule situation ye-wheelchair. Yabo. So bafethu wena osanda kulimala simnika amandla thina sokuthi ungazondi umuntu, ungagxeki umuntu. Okunalokho zimisele, qale phansi impilo yakho ushizile. Mina impilo yagijima la isandleni sami sengithi ngaphumelela. Yayimnandi impilo yabona ngalesa sikhathi iblue engangiligqoka ngalesa sikhathi manje selu 27,000 majini ayemangaka enganginawo. Okuwukuthi mase kuthiwa ngithatha wonke laba amajini enganginawo manje labonke labo 27,000 ngabe nginamalini, ngabe nguba. Ngoba mangiyibuka manje ijini u27,000 eyodwa. Last year yayi u27,000 ijini eyodwa. Njoba nganginawo emangaka ikipa namhlanje ngashawa ngaya ka0. Yes, kwathi uzoqala phansi kabusha. Bangaze ingase ngikhula nabo ngino 20. From 20 ngina 20. Yabo. So impilo injalo bafethu. Impilo injalo yashayana. Yangishaya mina impilo angibuyisela ka0. But kancane kancane ngiyavuka. Subscribe, like, comment, sixoxeni bafethu. Sifiseni wonke okuhle kuba kwenzeke. Sifisele na wonke umuntu impilo nothando. Siyabonga bafethu.